everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today talking about SIBONGILE and the Dlaminis. Does Gwenzo's engagement with Nomalanga means the end of uSibongile? I don't think so guys. Ugwenzo ke umqinisekisile uSibongile ukuthi uyamthanda ngenhliziyo yakhe yonke, yize ke izimo zingabavumeli ukuthi ke babe ndawonye, but that alone nje izolugcina uthando lukaKwenzo enhlizweni kaSibongile. Unjengaye noPhetheni decided to gift the newlyweds with ama-shares after ke i-engagement. Bavele ke bavusa umsindo womonase, uvusi ke benogcina u-threatened unjengaye ukuthi if eqhubeka nokunika uKwenzo ama-shares bona angabaniki bazotshela uPhetheni ngomjolo wakhe noNomfundo. Zavele zakhala ke guys because ubengayitshela ukuthi bazindaba zakhe eyingaka, futhi ke ubengathemba ukuthi ke ingane yakhe ayizala ingamblackmaila ngalolu hlobo lokuthi ize iyotshela uma wakhe ngomjolo wakhe ngenxa nje yama-shares. Hayi guys, unjengaye akakholwa ukuthi indodana yakhe ingamenza kanje, and I think ke uzoqhubeka noma ke uzophoqeleka ukuthi ke amnike ama-shares uvusi, and guys bese ke akwazi ukuthi ke akhiphe ke i-secret. But mangabe uzoqhubeka kanje kusho ukuthi ke uvusi will always have the upper hand laphana ke kunjengaye ngenxa yalomjolo azama ke ukufihla. Well guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.